Well, it is all over. Bafana are through to the last 32 of the FIFA World Cup 2026. Umangisiqala siseThekwini, the streets are buzzing everywhere. Nangu Dlamini right next to me. Ngidlanda Mexico. What are you doing here? Yeah, baba. This is life mfethu. So, njengoba ngilana mfethu, nginomsebenzi vele engikwenzayo yabo. Angiqale ngilungise izinto zami zasemsebenzini nabaphathi bami, nabaqashi. Bese ngikhuluma indaba ukuthi umi bafana ikwazi ukuwina umdlalo against ile South Korea. Iplan izokwenzeka ukuthi umuntu aphinde khona. Hayibo, ma South Africa mahle. Ayenzeka iplan. Sesiwinile manje banibona nje emgaqweni kukuhle kunje nabafethu. Umsindo imoto shamahuthi ibafana isijabulisile iSouth Africa isenze sa proud siyaziqhenya ngayo. Bafethu akwenzeka iplan manje. Siyayidinga le crowd kufanele umuntu ehambile le ayojabula kanye neqembu. Ngingajabule eSouth Africa iqembu likuphi lise Mexico. Ngihappy mfethu. Ngenze shotha ngilali bengikhempile namhlanje ngikhempela ukuthi le game siyayidinga u3 point ngoba ububaleke ukudlula konke esingakusho. Angifuni ukukhuluma iphutha mfethu. Lo 3 point wona obubaleke ukudlula yonke into. That is why sikwazile ukuthi sicreate more chances ukuthi siscore ama goal. Kwayikona ukuthi siyahluleka ukuconvert. But ekugcineni lapho sesitshena ukuthi ngabe ngempela lamaphuzu ayahamba yini. Awu nangoku Maseko. Wathi nje wathi vula vala waseqeda. Sase sijabule. Njengoba ubona nje namanje umuzwa injabulo iphezulu kakhulu South Africa ama-flag ase-South Africa ububona nje ephephezela njengoba uzwa nje mfethu uzwa amahuthi mfethu it's because South Africa sijabulisile sekuseleke manje ngiyazi abantu njengoba nawo kwaduzwa bebuza ukuthi kanjani ngibe la bafethu akwenzeka iplan manje ama-South Africa mahle ngiphinde khona ama-South Africa mahle ngiyogxuma le kude aba manje kade ngixhuma ngikhathele uyeza njalo si-happy mfethu ngicabanga nawe uhappy mfethu sijabulile kakhulu abantu abaningi they were downplaying ibafana bese kushiwo ukuthi hayi siyabuya but Thapelo Maseko umkhulu all the players together with ama fans afana nawe ensuring ukuthi they push the bafana they push the support to ensure ukuthi bafana iyawenza umlando ingene to the next round. Ngiyayibonga lo nkulumo yakho kunento okufanele uyazi ungangaba nesitifiketi sento kodwa uthola ukuthi uyayazi buka ngoba isitifiketi noma abalandeli bebhola base South Africa abanazi izitifiketi abaningi ze coaching but babonile ukuthi ucoach indlela aqale ngayo i-tournament uyiqale waba defensive with 8 defenders yabo waqede waba no Ikram Reyners waba no Foster mawudlalisa labo bantu baba uthi vele kufana ukuthi usadlalisa abantu aba defensive ngoba akekho umuntu onjengo number 10 onjengo number 7 onjengo number 8 ozokwazi ukuthi abanikeze ibhola ngaso sonke isikhathi fanele benze njalo fanele babuye ngasikhathi bebuya ngasikhathi eselishaya noma umbokazi noma akona eselishaya phambili vele alifici umuntu against abantu abagijimayo abanjengo Mexico so kusho ukuthi ubonile no coach Hugo Bruce ukuthi ngeke ukudlala defensive akungisebenzelanga let me play with attacking players wafaka bona Maseko wafaka bona Apolice okwenza ukuthi njenganamhlanje ubone mekuthiwa namhlanje sidlala defensive bese ngesithole le game ngoba besihlala abantu abashesha ku South Korea but ngokuthi sifaka abantu abahlaselayo bakwazile ukuthi zonke izinto bathi noma besondela be South Korea kodwa babuye babe nako ukuthi lapha phambili sizoshiya inkinga ngoba kunomuntu onjengoMaseko ogijimayo ngeke kufihle Maseko uyidlala kakhulu egame namhlanje ngoba uyena mdlali futhi okwazi ukucreate more chances ukuthi akwazi ukushaya ama goal kodwa kulama goal mhlawumbe awu3 or 4 ukwazile ukuthi aconvert elilodwa leyo conversion yakhe iyona esenza ukuthi namhlanje sihambe simodel naye le walk konke kumnandi sijabulile siSouth Africa bethu siyaqhubekela phambili besivele simincilile ukuthi sithole ubet number 3 thina into besifuna bani u-top 2 lo top 2 sesikwazile ukuthi siwuthole ngoba besazi vele omunye ngaze ngamtshela ngathi iMexico akulula ukuthi idedele igame ngoba uze wathi mhlawumbe izodlala idraw ngala sengase ngiyamtshela hayi iCzech Republic bazofuna ukuyishaya because bona ba ama host nje babe ama host bafuna ukuthi bayiwine yonke imidlalo ekhona ukuze bahlale on top with 3 consecutive wins benze njalo kwakwazi ukuthi nathi sikwazi ukuthi mesishaya igoal bese kubonakala ukuthi madoda siyandiza nawo ama flag ayandiza nawo ama flag nami ke mphakathi anenza umzamo akangidiza namafethu ngiphinde khona ngiyojabula abafethu kumnandi football is life without football I'm nothing without abalandeli base South Africa ngilose ngiphila ngabo bafethu iloko nje ngingakusho umsakazi asigoqe Dlamini
one last one to ama fans ekade selilahlile ithemba bethi hey akusalungi, let's get ready to come back home. I-message ongabadlulisela yona ukuqina all the time behind Bafana Bafana. Akukuningi nje amazwi osuku athi noma ngabe kuthiwa empilweni inzima kanjani but ithemba ungabolilahla ngaso sonke isikhathi hlezi unalo ithemba ukuthi kuzolunga njengoba kulungile bebengenalo ithemba but namhlanje kuyisifundo sokuthi ukuba nethemba empilweni kubalekile. Ngiyabonga. Well, that's just about it. Bafana Bafana are through to the last 32 of the FIFA World Cup 2026 at the expense of South Korea. Thapelo Maseko ensures that they put us through to the next round. Mangase qala Itego is buzzing everywhere. Everybody is happy about today's game. But first, how did you make of today's game? Akufani ngona badlalile abafana ngesingabathembi. Sure. Nomunye nje usithole naye ugxekela into engeke ngoba udlalile noma sewe na amaphutha awashayile maningi kodwa igcineni usizile naye. Sure. Kuningi nje abakwenzile besingakulindele. Besitshela hayi bawulahla ithemba ntaye badlalile kakhulu siyabongena ngalapho. Speaking of Usithole, we'll remember the last game he got suspended. In fact, in the first game, he got a red card, which meant that on the second game, he was suspended. Kodwa namhlanje uyaqhamuka and uma isefika he ensures ukuthi uphakamise isandla sakhe. How would you say nge-performance yakhe and commitment ayenzile towards Bafana Bafana? Usithole had a really good game. Usikhombisile ukuthi why he was selected to the squad. Sure. Yeah. So ilokho engakusho ngayo, he's very confident about it. Yeah. The game namhlanje ijabulise wonke umuntu, even abantu esingabajwayele ebholeni, but wonke umuntu was so excited about today's game. Wena kunjani wakho ukujabula namhlanje? Oh, over the moon, Shem, I would say. Yeah. And in fact, I was not watching the ball, Okay. but the way I'm having a corner because when I expect South Africa, that's why I'm glad when I'm good Yeah. But yeah, I'm over the moon and I'm proud of Bafana Bafana. Yeah. Please bring it in there, Bekai. Sure. So moving forward, Bafethu, do we care what it's all about? You know, Masnandaba, whoever that we're going to face, we're going to make sure we pull through a better performance. Yeah. We are ready. Yeah. Ready. Yeah. All right. Study France. Okay. Ooh! Hayi wasina Argentina kuhlangene. Hey wasika welinonile kahle ndoda. Don't forget about Maseko. What a important performance. Mfethu, don't you think maybe into engasenza ukuthi sibe in better position to get the easy one. Mhlambe sithiwa sithola obobani nje. Like no. Come on. You don't say Brazil is the easy one. Maybe okay Verdi or yabo. And futhi imani asimvalele ngaphandle and Cape Verde niyazi ukuthi iphethe Cape Verde mama bese baba nomona basikhuluma ngeCape Verde Yababona sebeqalile sithini ke no thank you. Yabo iBrazil mikwazi ukudraw neMorocco sayishathe na ngehlule eBrazil. So ishaya iBrazil zeni. If singafuna Morocco, Scotland lama team nje lawa singadlula. Yeah. Ngoba oFrance noPortugal bayobhekana bodwa eceleni. Sesifundile phela itafula sizoma kanjalo. Bazobhekana bodwa eceleni. Well, that's just about it, Bafethu. Thank you so much, and looking forward. We hope everything will go according to the plan. So I heard you singing along the streets. Akanisha namanje ukugcina. Akanisha uthi Ngiyafisa uyishaya lisekho lo. Isaka vele Uthi phambili ngeo phambili ngisemoye phambili ngeo phambili